tshela umuntu athi usha amabhodwe kuba abuye ntambama ethi ulambile. Ungalamba kanjani usha amabhodwe sipheke ngani? Ngakutshela malume. Ungalamba kanjani utshontsha amabhodwe? Cansi kuphekwe ngani manje la? Utshontsha isitofu wayibuye wena uzocela amanzi abandayo kodwa yathi gugula ifridge ntambama. Ekuseni uzofuna amanzi abandayo. So wathola amanzi abandayo ubaleke ne-fridge. Abo ngoba sekuzovala nokukhusuza imiqobo nani nani iyashuba-ke manje. La uzobona khona ukuthi iground lethu liphelile lelo sinawana manje. Kanti la eThekwini kuqala iground leli lalikhulu kabi iground. Sihlala yonke indawo lidlala khona indawo imigwaqo sesingahambi kuyona. Khona ama-patches esingangeni kona. Khona la singafunakali khona ukuthi noma ungenile uyaxetshwa nje ngemvubu uyokubone kahle. Ama-rank amaningi mesiphathisile umuntu irank usayibukela lapha athi hayi mama ngiyaxolisa abantu ngiyagcina la bazongishaya kule rank njengale rank nje lela cha usafunakali nje kuleyo rank ikephi la Hammersdale rank kodwa uqhubeka kancane nje la Hammersdale rank emathuneni asafunakali lapho nje uyaxetshulwa kabi la uvela ubone khona ukuthi hayibonala iground lethu liphela. I-rank ne-rank sasingena siphumule ngale laphana ungenzile lutho uphathise umama kuthiwa lona nje sasiphila naye nje ukhula nje sikhule naye yonke into ndiyenza kubo naye eyenze ekhaya. Kepha yena isima ekusona wayejahe kakhulu izinto yabo. Kwasho ukuthi manje yena kwahamba wogweba mina-ke ngase ngigaxela ngokuthi-ke wathi sehamba esephethe imali eseThekwini esoyidla nami njengomngani wami-ke ngagibela etekisi ngihamba naye. Abantu basibona eThekwini sihamba naye izinto sizenza naye. Babona ukuthi hayi thina sobabili la ile mali esiyitshontshile. Sathi sibuya nje ntambama umphakathi nje hayi cha usumngathi nje ususilindile. Sathi nje sifika nje hawu sabe sibizwa nje eringini sabe nje sishawa kwawona okubuhlungu kona kodwa-ke kumnandi ukushaya into yazini nento ongayazi. Kona ngoba ngiyithathanga imali ngangidla imali yamngani nami ngingazi nayo usuyithole kanjani. Ngoba umuntu lo engiphila naye nje ukusikonke nje konke ngikwenza naye nesipuni sishela naye isipuni yonke into. Umjida nje engiphila naye khule naye yonke into sizenza naye. Yena-ke uyena futhi wangifundisa ngoba ngisho ukuthi abangani nje umjida lo esasuka naye from primary saya school from Springfield sasuka eSpringfield isaya eBrentwood ngifunda naye nje engishiya ngeclass ngimfice engishiya kanjalo kwaze nje kwakuthi-ke siqede isikole. Okay yena asiqedanga mina ngasiqeda kodwa ukusiqeda kwami nami ngawufeyila i-matric ngeke ngiqama ngithi ngawuphasa noma kanjani angiwuphasanga kodwa ngawuqeda yabo. Inkinga-ke yabo ukuthi-ke yena wahamba-ke emhlabeni lokho kwaba kuhlungu kumina ngoba umjida lo engangithembele kuyena ukuthi konke engikwenzayo ngiyokwenza naye yabo noma sesibhema sisekukanjani ngangihamba naye nje umjida nje engiphila naye nje lo. Lapho uma ungasixoxela siwumphakathi ngabe wadliwa yini washona kanjani kwenzakalani empilweni yakhe? Yabona ilento khambulala emgaqweni yabo uthi uhambulala emgaqweni washayiswa i-truck idlula kwakuyi-truck yaka KZN Oil. Yamshayisa nje isingenzansi sasesingasebenzi ngalesikhathi i-ambulance imthatha iyombeka esibhedlela washonela khona esibhedlela. Isingenzansi nje saseseyilengela nje caca ukuthi ayikho le ndawo esibambeleke kuyona washonela esibhedlela ngoba ngesambe silala nje onqenqemeni lomgwaqo nje labo la kuhamba khona amanzi nje just uthulala uvuke nje vele umuntu obhema ulala nomkephi. Itiyele yona Queen Bedethu thina sasosinala abahlala emgaqweni ngoba ngeke ungitshele ukuthi wena nombhede ufana nombhede eThekwini awufike nje uhamba wedwa eThekwini. Abangani-ke kubathola khona-ke la emgaqweni aba-right aba-wrong abanjani njani. Musinawantu ekufanele uyenze kufanele uthole umzila wokuphanda hayi ukuthi uhambe uphanda noma kanjani ngoba uzoba nenkinga. Ululu wehla wenyuka nje wehla wenyuka inkinga enkulu kabi leyo yabo. Ngcono wazi kahle ukuthi uvuka la uyophasisa Shoprite uvuka la mhlawumbe uyowasha imoto mhlawumbe yabo eduze kwabani bani mhlawumbe isitolo kanjani ePakistan maningi indawo okuphandwa ngazo la eThekwini. Kodwa mazophanda ngecala ngeke uphanda ngecala uzofa. Abantu bazokubona abanye abaningi bekubona shuthi wena uyophila ngokusisikelela nje ukuthi cha nje hey fisa inhlanhla la mengekho inhlanhla shuthi uyashaya yabo kuyoze ube yini kuphela lo mpilo. Bafu yebo
Ay before singene nje odabeni lethu esize ngalo usingaye. Kuthiwa wena njalo makuhlelo nohlezi urapper lapha nawe. Hayi cha ngeke ngiqamba manga i-rap yesiZulu nje yonke engiyiphilayo nje i-rap yesiZulu cha ngiyayiphila impela nje yabona nje noma ngihamba nje emgaqweni abanye bathi ngiyahlanya yabona ngoba ngihamba nje ngicula indlela yonke ngicula abanye-ke bayavuma bayaphakamisa ukuthi abantu abafani-ke impilo abayiphilayo omunye nje omunye athi hayi umsindo wena omunye athi hayi khuphuka lapho yabo ngoba abantu abafani yabo. Kodwa umuntu mase ngihlale naye phansi sengimchazela-ke ngayo i-rap ukuthi isimo esinjani kumina yabo. Awusichazele nje ukusuka kwakho. I-rap kumina malumezi ngeke ngiqamba amanga ukusuka kwami ngisuka eMasteli. eMasteli baningi aba-rap abasuka khona sebephumelele like obani umfana kaGogo kanjalo abantu abaculayo abantu manje asebekuyi-record company ethile okay spine baphumelele yonke into i-right yabo. Nami-ke ngase ngibuka lapho isithombe ukuthi hayi nami lana ngingakwazi ukuphumelela. Okay isidamo zangifaka enkingeni ngoba nje ukuqala kwami ukucula was 2005 ngaqala ukurap abafana. Ngonyaka olandelayo ngashintsha indawo yokuhlala Hammersdale Chesterville kwabe ngiyaqala ngeSpan hlangana namajita engeke ngiwabiza amagama. Okay amajita angikhathela ngoba sathola nje into encane nje ukuthi squad nathi ukuthi siperform sikwazi ukuthi sikwazi usithole leyo madlana noma u600 bethu ubusuku bonke ayikho inkingi umuntu ujabulela ukuthola ngoba uhlele eMayville fanele uqashe indawo ethile ase ngene ema-drugsini-ke hayi kwaphela kanjalo kodwa iPen nePep namanje ngisaliphatha iPen nePep. Awusidonsela umuntu odwa sisi. Ayikho inkinga yebo baba mina-ke ngikhule ngilalela uDan Kelly-ke bakwethu-ke wawungena kucala kepha yena wakhetha ukuncisha ukuphila isinqumo wasithatha yena ngaphambi kokutshela mina akulula ukuthi ngilibale ngomzimba mthwalisa mina uyohlezi wigugu kubaba ngiyokuthanda njalo ubuhlungu umoya wami ngoba mhlawumbe ulambile awudlile hlezi ukhala uyakodola lapho ukhona ugqokile maybe ngisigqila bakusebenzisela uchitha inyembezi uhlezi ufukuza ngeperiod ilanga neyenkanyezi usekhohliwe yena mthuki vele uyakhohlwa umenzi bazothi ngiyabalisa bakhohle ukuthi nama ngisethi maybe wisipho sami soqala nesipho sogcina kube njena yena wakuzala bese kunikeza mina ngizohlupheka nawe but I'm sure ungeke ungaphili ngizokukhulisa ufane nezinye ingane ngisingile noma ngikuyise ekhululeni etsheni kwantunjampilo wawungena kucala kepha yena wakhetha ukuncisha ukuphila isinqumo wasithatha yena ngaphambi kokutshela mina akulula ukuthi ngilibale ngomzimba buthwalisa mina uhlezi wigugu kubaba ngiyokuthanda njalo nangaphela yebo. Le ngoma isukaphi futhi yini yakwenza ukuthi uyibhale? Ile ngoma kahle hayi cha izinto ezenzakalayo yabona umuntu ekhishela omunye isisu kanjalo yabo manje nasi njengoba sikhule elokushini siyabona izinto zenzeka ukuthi hayibo yazi la unabe exabana usizongikhiphela ingane ungangitshelanga mina kanjani shuthi konke lokho yabo into engiyibonayo leyo mase ngiyayicabanga ngibhala nami-ke sengi-add okwami-ke la ngisuka khona-ke yabo ukuthi sukaphi yabo kanjalo ngi-add okwami nami ukuthi ingoma izokwazi ukuba mhlampe 15 minutes noma 30 minutes ukuze iphele yabo. Into nento oyiculayo fanele kube into eyenzakalayo ukuthi uhamba ucula ngemali nani iyona-ke into engiyiculayo mina i-rap nje it's all about mina impilo ephilwayo elokishini nasemgaqweni. Ikhona mhlambe ingoma wayibhala mhlambe relatayo empilweni yakho mhlambe mayelana nami yeah ikhona manje leyo ngoma leyo bengakayiqedi bandla ngeke ngiqambe manga bengayiqedi ngoba ngifuna ukuyikhipha kahle nami empilweni sekuthe ukushintsha kancane ngoba nami ngiyafisa ukuthi nami ngibe umchito grand yabo. Okay yazini awuyichaze nje ungayi-rap uchaze nje ukuthi injani athina ama-lyrics wayo. Le ngoma lena malume ithi ungasibona sidlula ngendlela mfethu ziningi izimo mfethu ezisibeka lana ungangibuka ungijaja angikublame nami iyona ndlela mfethu ongibuka ngayo mfethu sibaningi lana mfethu emgaqweni sibeka izimo ezihlukene sibaningi mfethu izimo ezisibeka la ungangibuka ungijaja kodwa angikublame nawe mfethu iyona ndlela mfethu ongibuka ngayo isho njalo kama-lyrics ayo malumezi sokuthi malumezi yona-ke ikhuluma nje ngami kodwa manje bengayiqedi mhlampe you 30 minutes bengayiqedi ngifuna nje nithi ukudonsa kancane ukudonsa ngempela iyona ingoma leyo uyoyizwa nje mhlampe
mase nami sengibona empilweni hayi sekungconywana bandla impilo yami, hayi ngisanje bandla angifuni nanokuyisho nje lana ngoba manje ngifuna nje ukuyikhipha nje nami sengi-right empilweni. Okay. Ngoba iyona ngoma nje. Mhlawumbe ke uma ungasibuyisela emuva mfowethu because ingozi le imayelana ngokuthi umuntu wawela kanjani ezidakamizweni and kubaleke ngani lokho ukuze kuzosiza nabanye ukuze bezoqaphela lezi indlela wena owayithatha ukuze ugcinele kulesimo impilo obhekene naso. Bafohle uma usibuyisele emuva njengoba ubusuke wahumusha ukuthi wafunde epha amabanga phansi naphezulu kodwa manje awusiyeleke manje ezimpandeni ukuthi ukhule wena umfundo onjani, ukhulele ekhaya kanjani, ukhuliswa ubani, umama ubaba bekuphi, abafowenu nodadewenu mhlawumbe nabanye amalungu omndeni, wena ubumntwana onjani ngoba lokho kubalekile ibehavior yakhe esikoleni kuze kube uyahamba uyophuma amatikuletsheni zikuthola phi izidakamizwa. Asifuna uqale ngalezi zidakamizwa ezinamandla, sifuna uqale kulezi njengogwayo luzi because ila i-foundation yiyo leyo la kuqala khona kudlalwa kanti isigcino sakho konke kuzoba ukuphelele emgaqweni. Into engingayisho nje ukuthi abangani. Mina igama lami nguVusumuzi. Igama lami nguVusumuzi ngamkhiza isibongo ngokuhlala ngihlala eChesterville kodwa manje ngokuthini ke umuntu ke usaphila lempilo ayiphila ezidakamizwa ngisikise emgaqweni lana ku St George la ngiphanda khona. Ukuqala nje izidakamizwa wami ngasho nje ukuthi nje abangani ngangifunda eSpringfield Model ngifunda nomngani wami igama lakhe kwakuJames upapa ela idlaliso sakhe sihlala eChesterville extension 3 nje esikoleni ngeke ngiqamba manga yena waye bright nami ngiyi-bright ngeke ngiqamba manga abantu kodwa wenesikhathi ukuthi ke sekuphumile isikole umuntu kufanele ahlanyeke umuntu ke kuhlala ahlanyeke umuntu ashintshe nalento ibehavior yakhe umuntu ke nothayi usuku usukhishiwe usufakwe ephaketheni yashukwa emakhoneni yabo ukuthi mhlambe yena yabo uyacross hambe eyobhema nabanye abangani ababheme eningi mase yabuya wena akuvuvuzele phela kulento yakhe lento ayibhemana phela ufuna ukubhema ngoba mphila nonke nenza yonke into nonke hayi lento lena bethe ngithi ngiyibhema lento ngeke lento asingibamba kangaka lento le akusayona lokho ayokuhlaza lo sodlayo lo hayi nangampela nakusasa futhi same thing futhi hayi ngimtshela ngeke ndodo mfethu khonto wrong la khonto wrong la angitshela ukuthi mfethu ayikho ke inkinga ke mfethu ke ngikutshele nje iqiniso lento le ugwayo okuhla ile iwunga le kwakusabhonya ama-cap ngaleso sikhathi hayi lo ama-cap la asefikile manje hayi kwakusamaqhuza esiwabhemayo hayi kwangitshengisa nokuthi ipower kanjani edamini yavuvuzelwa hayi mengithi ngiyashaba kwethu ngeke ngiqamba manga yonke into iba right ngiyibona nje yonke into nje sekuphelelisiwe nje yonke into. Okay fine leyo nto leyo hlanhla leyo kwenzeka umuntu esezosiqeda isikole mhlawumbe sekusele 1 year 2 year okay sasiqeda isikole sasuka kuleyo ndawo ke ngokuthini ngama-drugs hayi mhlawumbe sithutha nomndeni sasuka seze eThekwini kwakusayisemakethe ke lapho ke sakhona indawo ekuthiwa isematsheni ekubhenyelwa kuyona la emakethe nje lapho emakethe bakwethu ngeke ngiqamba manga izinto zenzakalile ezinhle ezimbi abantu befike beshayele ukuthi oyedwa uthi ubambe inkunzi wabaleka wangena phakathi kuwukuthi uyasatshwa lo muntu ngeke sikwazi nathi ukuqondisa umuntu sithi nanga umuntu obambe inkunzi okay so shall song kuthiwa uphi lo muntu sithi asimazi kodwa mhlawumbe sihleli naye kanje ukuthi seshintshe ingubo ade egqoke uphi lo muntu hayi asimazi sihleli naye kanje na bembuza ethi naka amazi na ashawe futhi ungeke uze uthi hayi usengishawe kakhulu angeke hayi ngeke angimkhomba kwamama omkhomba abantu amaphoyisa la kamaphoyisa ayasho ukuthi hayi khulileka mfethu sikhona sina ngeke wenze lutho ngeke kube khona mfethu usuku lonke nami nakusasa ube khona ugade mina uzongigada manje lowo muntu ashawusha mhlawumbe ayeke mase uhambile wena iphoyisa mina ngisala nenkingi kuthiwa mina ngisigwego ngikhomba abantu lana phantwa ngegazi lana wara kwabanye kulula bakwethu umuntu avela abamba umuntu abalekeze kuthina azohlala nathi ungeke ukwazi umkhemba
ushawa uze ube nengozi ubone ukuthi hayibo unayo ingozi, le ngozi le iyavela nje la emgaqweni ngingenzile lutho. Ile nto engiyishilo nasekuqaleni ukuthi kungcono ukushawela ingozi ushawe uphume ingozi wazi ukuthi hayi le mali bandla ayingayidli kungcono nokushawela into ongayazi. Mina ngiyakuncamela ukushawela into engiyaziyo kunokushawela into engingayazi. Ingozi yami le lana bakwethu nami ngeke ngiqambe amanga kwakuyise-Verelem uma wathola isite e-Verelem e-Sandpit kwakunendawo nje okwazi ukunqamula yona uphumele emjondolo yase-Sandpit uma uphumele eMandiyeni. Shuthi khona umuntu waqashula ama-copper pipe wathi eqeda ukwaqashula ama-copper pipe waphuma ngemumva wajomba umthangala. Mina ngokuthini ngiyadlula-ke sihambe sicoshela amathini nayo yonke bathi befika nje abanikazi bomuzi nje bafikela nje bathi babona amanzi ayatsaza wabanjwa mina ngashawa ngebharethi yesibhamu la igazi laselivuza bakwethu ngashawa ngibifa nje ngokuthi hayi akumina bangidedela isigcino ngafika namaphoyisa ngakusasa amaphoyisa kwakhuluma wathiwa angeke labantu labo babophe ngaba nemali eningi kwabe sekuphela kanjalo. Angiphindanga nje ngalona ne-case number njena kwathiwa ngizofonela kuze manje angingaze ngifonele ngeke ngisho ukuthi nginayo ifoni noma kanjani usisi wami ngafaka inamba yasisi wami ngoba ngiyayazi ngekhanda noma inkinga ingivelela ngiyazi ukuthi uyena umuntu ongangisiza ngobani washo ukuthi noma kunjani ungifonele ngikhona fona ngubhuti wakho ngusisi wakho noma nini mongidinga uzongithola inamba yakhe ngoba ngiyazi ngekhanda konke engikudinga noma kuwumsebenzi uyazi inamba engitholakala kuyona ukuthi ile njengokuthi umeshent wethu esithenga kuyena uyena umuntu esifona kuyena mhlawumbe mesofakela 350 bethi kanjalo yabona siyona inamba yakhe noma sofakela imali emakithi yona inamba esisebenzisayo nje inamba yakho umeshent wethu osithenga kuyena. Bakwethu impilo emgaqweni i-rough impela ngeke ngiqambe amanga kodwa muzokwazi ukuthi ube nendlela yokuphanda awuqedile ngeke ukuthi nawe uthi ucreate into uyi-create yonke into ibe right nje uqala uyicreate cha fanele mfethu uzame mfethu uqhushalaze mfethu kube njalo noma washa imoto mfethu uzokwazi ukuthi mfethu okay upolish onawo okay uyazama mfethu uyawuthenga upolish okay ibrush onawo uyazama ibrush uyalithenga kanjalo uyoze uphumelele mfethu. Akutshela ukuthi khona abantu abaziwa manje ukuthi hayi khawasha sibanibani leyani usinawana uyadonsa nje uyayiphatha imali ngekhawashi nje iyona sengisho ukuthi wonke umuntu engenza noma yini mfethu. But asikatholi mfowethu ukuhlukumezeka komndeni uma wakho mfowethu kusuka wavele wavuka ekuseni wahamba nje bathi abazali akasekho-ke ukuhlukumezeka kube khona ngokungena kwakhe edakamizweni okugcina usuka ekhaya. Hayi cha ngeke ngiqambe amanga bandla ekhaya nje impilo bandla ifudumele ngeke ngiqambe amanga uma akasebenzi usisi wami yedwa usebenza kahle ubaba usebenza kahle ekhaya siba u3 mina umagcina amantombazane lawa u2 masuthi ubaba uma impilo nje i-right kuze ube manje sa-right nje yabona yonke into eyifunayo uyayithola yonke into oyidingayo uyayithola ngeke nje ngiqambe amanga ngithini imina nje umuntu owaba nenkinga nje ukuthi ngingaphuma eceleni even nabayasho ukuthi siyayibuza siyayiphendula ukuthi ngabe wena mfethu kwenzakalani kuwena noma uzosho uze khuluma amagama amabi athi iy'ngane zamhlongo zi-right iy'ngane zamnqwabe wena wedwa nje ingane yamnqwabe yaphuma eceleni ezinye iy'ngane zakwezinye isibongo ngoba manje yabo labo osisi bami ababili bazalwa omunye ubaba nami ngizalwa ubaba oyedwa owami oyedwa ubaba bona bazalwa ubaba oyedwa bobabili kuzesho nobaba noma esho ukuthi ingane yamnqwabe kwabe yona yodwa nje ephuma eceleni nje. Uma ulanda umlando ngasohlangothini likababa noma ngasohlangothini likamama akekho umalume mhlawumbe waye usikhotheni njengawe. Ngingeke ngiqambe amanga bandla bawethu ekhaya kubo kababa angena umuntu omningi kakhulu kuyena kepha ngeke ngama ukhona nje ubaba wayebhemela insango nemboza ngeke ngisho ukuthi lokho ikona mhlawumbe okwangenza ukuthi ngibe nje ngoba
noma kwenziwa umsebenzi wesiZulu into efakwayo leyo ugwayi okuhlaza nemboza ukuthi abantu abadala bephuze laphana emsamo kanjalo ngeke ngisho ukuthi iyona into nje siqambile abantu abangaka sithi hayi ikhehle lidala lenziwa ukuthi hayi ayikho yona umuntu nje kusuke nje ukukhotheni bakhe nje yonke ngoba ihunga like sikhulume ngehunga nje noma kuthiwa ayikhona kudala kodwa babengekho abantu abakanje kwakhona i-street kid hayi amabhala nento kanje nje ya nami nginkamba manga yabo kubuya ngami nje bengizothi nje into ekuthiwa ibhala nje ayishawe ngesibhamu yonke kodwa manje kubuhlungu lo kodwa manje impilo esiyiphilayo ikuhlungu bani ekuhlungu kunzima ngabani uvuswa amaphoyisa ngespray gun niyashawa kuthiwa asuke laphayana ngeke ubandla ushembe ufuna ukuthandaza ngicela ngigudluke eBorder Park kancane nibuyele la kade sishawa khona sivuswa ngenduku sekufanele sibuyele khona kade sishawa kuthiwa size eBorder Park sekuthiwa eBorder Park hayi isabatha namhlanje ngicela nisuke niye lapha nibuyele la kade nishawa khona benishayelani kanti nishayela ukuthi size ngala eBorder Park sesiseBorder Park seniyasicela manje ukuthi asibuyele la kade nishaya khona yini kanti kade sisuselwa yona kanti yabona nje impilo ephara nje inzima kakhulu bandle bakwethu kodwa nami ngiyafisa ngelinye ilanga ngibe umuntu ebantwini bakwethu usizo ngiyafisa nami ukulithola ngibe right nje bakwethu impilo yami ngiphila ngenqambo mami kungenzakala noma yini ukulala emgaqweni fokuqala nje ulala ungakhiyile kungazala noma yini umuntu akuxhamazele ngesitini nje akuxhafaze nje ngokuthini iphara mhlawumbe lambamba mhlawumbe emevili enkulu sezokhiphela isibhungu ngimina la eThekwini yabo ngakho nje kuthiwa nje bakwethu impilo yokuphara inzima kakhulu kodwa nje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu nami angisize ngelinye ilanga ngibe umfana oright bandle bakwethu weke waboshwa sengaboshwa kangaki hayi kawu-4 hayi ncane lona ngathi khona abantu ababoshwani nganje hayi uboshelweni okokuqala ngaboshela i-theft out of vehicle okwesibili ngaboshela insanga esikoleni okwesithathu-ke kwakuyinto encane nje insanga ngiyibhema le enye kwakuyinsanga sasidayisa esikoleni lokhu kwakuyinsanga ngiyibhema nje ngalesikhathi hayi manje isiphumelele insanga kuthiwa usungayishuka ukuthi mina ngike sekhona iy'tolo zayo ngalesa sikhathi nje ngoba ubanje ushuka nje noma ikini ushukela kini uyaboshwa yabona nje into eningi into eyangibopha icala langidonsisa kakhulu langidonsisa 7 months i-theft out of vehicle awusixoxela ukuthi kwenzakala nje kusuka nokuhlala nanokuthi usuyenzile lento uphumelele noma wabanjwa endaweni esigameko noma wagcina ukutholakala kanjani wena njengoba ngangisho ukuthi i-olet lami lathenga indawo eSandpit Everelem kunendawo nje eyimolane esanda kuvulwa inama-parking nje akhupha kanje ama-parking azeshona phezulu lapho ngithi ngiyangena ngithunye isinkwa elinye indiya nje ngifike ngingene khona ngithi ngiyalibona isondo ikhinophu ivaliwe nje kamnandi kodwa ayikhiyiwe ngilibona isondo ngithi hayi leli ngiyalibuyela mase ngibuya mengibuya ngivule ngilithathe ngihambe na ngiliqhume ngize ngiphume na ngiliphusha umgwaqo wonke ngize ngiyofika lapho ndeni ngibeke isingo ngihambe ngilidayisa sonke into ibe right sidle sibheme malini kwabu 350 isondo and futhi leli elinsimbi akulona i-aluminium kwabu 350 leyo mali yangijabulisa leyo mali wow uyangijabulisa ngusinawana ngeke ngiqamba ngiyangijabulisa lona esitolo mebesho basho indaba yo-1 point bani hayi yabona lokho akusho luso kumina izikhama izigo okay lelo sondo ngilidayisa kamnandi sidle imali ngakusasa ufika abantu la sibhemela khona bathi bafuna intombazane kanjani ibaleke nemali yabo hayi nami vele umninazi wesonto angimazi kanti umseshi umninazi wesonto afike abuza ukuthi sifuna intombazane ethile ibaleke into zami emotweni benginayo nani sithi hayi bantu intombazane ihamba manje mhlawumbe ungayifica lapha endaweni ethile avuma mnandi hayi okay asondele lo muntu asondele angibambe ngqi athi ya ndoda ngifuna ithayi lami ngiphike ngime ngenyawo ngiphike ngithi hayi angilazi lelo sonto idlala ngami wena avela donsa ifoni kwethu angene ngama-video bese angitshengisa i-footage manje ngiyabona eyimina mina straight
Ngithi ayikho inkinga bhuti wami, hayi bandla yimina ngiyaxolisa, ngilithathe isondo lakho, cela sami solilana. Ngangilidayisele elinye iPakistani nje nayo liyayithanda izinto, thenga kwaSani. Sahamba ngingafika ngasho ukuthi nali lapha, hamba ulibheke e-toilet uzolithola. Ngempela baya e-toilet, balifica nalo isondo lakhe, walithatha kamnandi. Icala laphathwa omunye umuntu ezumseshi laphathwa yena icala lakhe, laphathwa yena, yabona ukuthi angicindezela-ke lapho-ke, ngaboshwa 7 months, kodwa ngahlala 2 months esitokisini, ngagwetshwa 7 months, ngawushaya, ngawuqeda, ngaphuma. Ilona-ke icala elangihlalisa. Ngoba nje leli eley'nsangu ngangiphuma ngo-free bail, mhlawumbe kufunakala umzali esikoleni ngiphume, ayi kodwa leli langihlalisa. Okay, mhlawumbe ubona uma ungalandisa umuntu mfethu, uqala ukuboshwa, uqala ukuzodonsa, mhlawumbe awuphakamisi ney'thupha. Isimo mpilo sasinjani futhi waphatheka kanjani? Ikuphi mhlawumbe ukuhlukumezeka wakuthola wagcina uzusho ukuthi yazi ukuba ngeze ngangena ey'dakamizweni kwakade ngabe angaze ngintshontshe ngize ngingene la? Angeke ngiqamba amanga bakwethu, mina ngiphuma eChesterville ey'gebengwini. Inombolo nje ngayishaya nje ngisingakaze ngiboshwe, ngakaze ngenze lutho inombolo. Ngiphakamisa inombolo. Ngokuthina abantu engangihlala nabo, abantu babeshaya iy'jalidi, benjani, bethi nafanele besigebengu nani, kusho ukuthi hayi le nto bengakayithathi. Kodwa inombolo ngayithatha ngoba inombolo ekhuluma ngomlomo, hawu ufanele wenze something emnyama. Ngayithatha. Ngathi ngifika nje ejele wona nganginqanqazela ngisaba, ngeke ngiqambe amanga uSoloxana, ngangisaba nje. Ukuthi mhlawumbe ngizothi ngiyayiphakamisa lento yami mhlawumbe ayisebenzi nje, uyabona nje. Kodwa ngathi ngiyiphakamisa ngathi hayi ngasho ukuthi hayi kukanjena kanjena, hayi baphakamisa, hayi isona ngempela. Bangitshengisa ontanga bami bathi hamba uhlala nalabo. Hayi kwaba right, ngafika ontanga bami bacela bashayisana nami ngacela kanjalo. Hayi kwagcwala kuthiwa ndoda mfethu ayike ngaphandle, nawu umbhede wakho mfethu ube selandanini. Kwayihlala kamnandi ngasho ugwayi kwabhenga. Yonke into ngincama ngahlukumezeka nani. Kodwa uma ufika ungayiphakamisa inombolo, hey bo, uyayibona indaba. Ula ubona khona ukuthi hayi cha bandla ngiboshiwe-ke. Phela futhi nenamba yakini ungayazi, uba nenkinga kakhulu. Ila ubona ngeke ngiqambe amanga mina ngithi ejele ngihlukumezekile, hayi bandla cha bandla. Ngeke ngiqambe amanga. Ngoba nje inombolo hayi kudala ngayiphakamisa inombolo. Inombolo engiqamba amanga bandla iyaphetha kodwa iyasiza yona ejele. Hayi la emnyango nje ngaba yini ube yini kuyayifanela nje. Lana fanele usebenze nje ngomqondo wakho, ube nemali nje, into ephathekayo, ube nebhizinisi noma nani. Uma uzophakamisa inombolo ngeke ube nalutho emnyango. Okay, ejele iyasiza kodwa nje hayi into engatheni leyo. Ngoba noma ungayiyona noma ungaba yiyona, imali edingakalayo. Indaba yenombolo ngasiphakamisa ibe sithi isithupha sakho kodwa sisebenze emnyango. Wona ngeke ngiqambe amanga bandla iyaphetha nje inombolo, ngeke ngiqambe amanga. Kodwa ngithi ejele nje ngeke ngiqambe, iyangisiza ngoba angishayanga ngisho nangempela, ngaze ngaphuma ngashawanga nje ngokuthini nje hayi ngiyayiphakamisa inombolo, ngiyayiphakamisa. Ngathi ngifika ngangisaba ngeke ngiqambe amanga, yabona nje first load. Ngagibela i-first load ngiyafika lapho kufoliwe lapho abantu baningi laphana, ngingenwa ngamagama sibani nami ngathi ngabiza Vusimuzi Mkhize. Ngathi thank you baba. Ngasho phakathi ngiyafika eyihholo yo. Yabo abantu bayakudidisa ngalana bathi ngena ngala awazi lutho phela nawe uyatatazela. Wani ushona ngale noma right yabo. Kwaba khona indoda ethi ndoda 6 noma 7 noma 8. Angasho ukuthi hayi ngiphakamisa u6 athi ashona ngalana-ke. Kwaba ngconyose ngikhona-ke lapho-ke owacela indoda ukuthi uyayiphakamisa inombolo. Athi hayi ngiyayiphakamisa inombolo. Owangibuza into ey'mbili ey'ntathu-ke phela sibona ngazi ukuthi okay ngempela uyayiphakamisa ngempela inombolo. Hayi wacela-ke ngafika nazo izinto ay'funayo, yonke into yaba right. Wathi ayikho inkinga, hamba uhlala nontanga bakho, yonke into yaba right. Inkinga nje ukuhlala-ke ejele-ke noma ungayini ube yini, ukuhlala ndawonye, uhleli ndawonye, nasazi uzohlala la. Cha ngishaya 15 years uzohlala indawo eyodwa. Uyavuka uyochama nali i-toilet la, awuhambi ngisho nakho unali la, uyavuka uya lapho uyachama, uyabuya la. Khona iy'ngane-ke from 15 years-ke zihleli azingisho nakuyochama, habe ubone ukuthi hayi unayo inkinga sidlala ngey'ngane zabantu la. Ngiyakutshela kufanele uvuke ekuseni ngabo 4, mhlawumbe kuyophaka ngo-7, uvuka ngo-4, 5, 6, 7, 4 hours uhleli ngezinto. Bona basalele basahona embhedeni. Wena uvuka 4 o'clock la uvele ubone khona ukuthi hayi inombolo yami angiyithathi la ikho le nto le.
uthi uyabona ezinye iy'ngane zabantu ziyahona zilele wena uvuke 4 o'clock wageza bona basalele. Khona umuntu nje umsebenzi wakho uthi nje uvusa abantu bayageza, mase kuzophakwa-ke 7 o'clock uma ngingakuvuka-ke iy'ngane zosibani seziyogeza. Sekuzoshaya u7 wokuphaka. Ubone kahle ukuthi hayi yabona-ke la iyadingeka ngempela-ke lana. Nakhona uyithathe ngokuthanda, uyithathe ngesimo esenzakalayo ubone kahle ukuthi hayi bo yabo uma ngaphenduka inyoni yangempela-ke manje ngaphenduka isilima sangempela-ke. Manje wena owazi washaya ijalidi yoba uhamba nawo amajalidi. Hayi ngeke ngiqamba manga. Hayi. Bakwethu mina into engiyisabayo induku. Iy'tshela ngiyisabe engingamanga. Induku nje ayisabe induku. Manje ngicabanga mhlampe nje kuthiwa vala lapha ejalidini noma isemgaqweni inkunzi nani cha ngeke ngiqamba induku ngiyayisaba. Iy'tshela angiyisabi iy'tshela. Ngoba ayikho mhlawumbe into engathi ingenzeke embi nani kodwa nje yabo ukushawa we. Lesikhathi esiphila kuso bashona ubuthaphu osinawana mfowethu left and right kuhlezi kunesidumbu mhlawumbe uma ungachaza mfowethu kuwe mawuyibuka lento imuphi umqondo ufike ekhanda lakho wenabe nje. Mina into engingayisho bhuti omdala ngeke ngiye kakhulu nani indoda izaziyona. Umuntu uphila impilo afuna ukuyiphila. Akekho omunye umuntu oyokukhethela impilo afuna ukuyiphila. Nami ngoba ngila emgaqweni ukuthanda kwami. Kuthiwa ngifuna ukuba semgaqweni ngabe ngiyayiyeka ngangibuyela ekhaya. Ngidla into edliwayo noma kuthiwa kudliwa uphuzi ngidle lona, kuthiwa kudliwa inyama ngidle into edliwa ekhaya nje ngidle. Ilana nje ngokuthanda kwami emgaqweni. Ingakho ngithi indoda nendoda iyayikhethela impilo efuna ukuyiphila. Yikho into engingayisho nje ngithi kanjani. Usinawayo ngoba la emgaqweni uhlula noma esegula. Kuthiwa akaye esibhedlela. Angani emqondweni kufika ukuthi uma ngizoyitholaphi esibhedlela noma ngazi noma uvela athi hayi noma ngafa ayikho inkinga angazi. Egula ubona usezoshona umuntu kodwa mase esibhedlela azosiza ngalithola abe right. Umuntu abole nesilonda ehambe exhuga naso eze enqanyela unyawo. Exhuga nalo unyawo. Yabo kuthiwa nje yabona ngeke ngiqambe amanga ungananali into engabaleki lezi into wayifica zikhona uyozufa zikhona. Okay mhlawumbe esibhedlela-ke mhlawumbe ngenhlanhla yakho mhlawumbe ungawuhlala noma 2 weeks hayi nanemali 2 weeks utreat mase unika amaphilisi uphumela ngaphandle uqhubeke nempilo. Uhambe uyobheka uma ufuna uma uthanda uma uthi uyayeka kwakho lokho. Kodwa still umuntu uzonqamela ukuthi ahambe ne-TB yakhe la hamba ngathi umkhova hamba ngicela abantu amashumi nani. Mina into engayitshela yona ukuthi mengigula ngiyoya ekhaya ngifike kwenza la ngitreat ngalento engitreatwa ngayo kube nje kanjalo kuthiwa ngiya esibhedlela ngibuye. Mengisafisa ukubhema ngizobuya emgaqweni. Mase sengigeza izandla ngizoyeka. Kodwa imina kufanele ngiyikhethele impilo engifuna ukuyiphila. Njengoba ngisho nje akekho omunye umuntu okhethela. Uma wakhe ngakutshela enzani. Yazi iphara lihluleka kubo each and every day belinika 400 ekuseni 200 ntambama 200 kodwa still lizoshiya lo 200 lami. Ngeke nje liwamukele nje ukuthi hayibo 200 ekuseni nantambama awu ngathi ngithi ngenzani ngiphantani. Still umuntu uyoshiya lo 200. Tshela umuntu athi amabhodwe kuba abuye kutambama ethulambile. Ungalamba kanjani thula amabhodwe sipheke ngani? Ngakutshela malume. Ungalamba kanjani ntshontsha amabhodwe? Cansi kuphekwe ngani manje la? Utshontsha istofu wena uzocela amanzi abandayo kodwa yathi gugula ifridge ntambama. Ekuseni uzofuna amanzi abandayo. So wathola amanzi abandayo ubaleke nefridge. Hayi. Ngakutshela izinto ezenzakalayo le abanye abasangena emakubo ukudla kukhishwa ngebhedla gadi kanje ukudla. Uma ukuthi kanjani mhlawumbe iplate uzolidayisa-ke akaphakelwa ngeplate kufanele kube khona yabo le mpahla le efaka ikhekhe yini lama Tupperware la afaka ikhekhe la hayi Tupperware yini lele iplate la plastic iplate yabo la plastic le lani plastic iphepha nje kodwa liyiplate yabo le lokusika ikhekhe ubeke kulona ikhekhe. Umunye usethiwa usenika kanje.
Singabamba ngoba ame ngena endlini showcase. Cha ngiyalandela, uyokwenza ngiyalandela ubone ukuthi akusayonaka impilo-ke leyo. Akusayonaka impilo. Kodwa ngoba usinawana, uzolahla tshontsha. Uzolahla tshontsha. Angazi kwenzakala kanjani. Inkinga ziningi la emnyango. Uma ubona umuntu owayekwazi u-right empilweni yakho ususesimeni esinjengalesi, kufikani kuwe? Mina ngeke ngiqamba amanga. Uma ngibona umuntu engiphila nabo, the most yabo engibabonayo, hhayi anginendaba nje mina ukuthi kunjani kanjani anginendaba. Umuntu engenza sure ukuthi angifuna ngibone uma wengane yami, uyena umuntu-ke engingafuni angibone. Mese amahemhemu anginendaba, yabo. Kodwa omunye umuntu uthi angibone nani ngenza sure ukuthi ngiyafisa noNkulunkulu ngabe uyangizwa indlela ekhona ukuthi kube yimina ngimbona kuqala khona ngizobaleka. Khona ngizobaleka. Kodwa omunye umuntu nje ukuthi angibone umakhelwane wakhe uma ngane yami unjani anginendaba na. Nabangani uma ngane? Ngeke ngiqamba uma ngisule ngane yabantu bakwethu ilama drums nje esiwadlayo no Lucky Dube washaya kakhulu ama drugs ngeke ngiqamba amanga ama drugs bakwethu hayi. Ngoba ayikho into esayibanga nani sabanga yona lento lena. Noma ngathiwa mhlawumbe ngithi ngiyafika elokishini noma ngiyezwa kuthiwa mhlawumbe usemithi enginganani akuyonto engamdinelwa yona leyo ngoba futhi mina bethu wenza iphutha mhlawumbe ngabe ingane yami yesibili leyo. Uma ucabanga akukhona yini ukulimaza impilo yomuntu ukuthi ufike umzalise ingane maqedwe ukuthi uyoyidlalela esikhotheni, ubani usezolobola umuntu onengane enye indoda manje? Uyabona ukuthi lento wena oyisebenzisayo isaphazamiswa nodi silimaza nomunye umuntu manje. Bawe. Kona malumezi kuyiqiniso malumezi lokho akusho. Kunjalo. Kepha mesibuyela eqinisweni akuyona like mhlawumbe imini umuntu oqala wenza lokho nasemandulo into eyenzakalayo leyo. Ukuthi mina like mina oqala like ngamnika ingane ngamshiya kanjani. Even mhlawumbe nobaba ongizalayo into asekayenza komunye umuntu. Ngisho no kanjalo ukuthi mhlawumbe into eqala ngami njengosinawane into nje eyenzakalayo leyo. Into uthi uyahamba nomuntu intombi yakhe ithetha leya kwakuyi-ex yami leya sinengane na wazi ukuthi unengane inengane le ntombi lengithanda nayo kodwa kuthetha nangu uma ubaba engane yami latshela ukuthi wayengihlukumeza ngamnyeka yabo. Usho ukuthi uyena lo uyajwayela lo mshidi ungeke yabo into kanjalo nje akuqali ngami lokho sengabe nawe unesono ke mangasathi mina kanjani. Kodwa ubona ukuthi ngabani naso isibindi sokuthi ayikhombisa ingane ubaba wayo ngoba usesimene esikanje? Ngeke ngiqamba amanga hayi lapha angitholakali ngiphawula ngoba nami ngeke ngiyitshengise ingane yami uma wayo meyiphala ngithi nangu uma wakho ngeke ngimtshengise yabo ngoba ngeke ngiqamba amanga lapha hayi cha nje noma engangayitshengisa kanjani ayikho inkinga. Ngiyazi lokho ukuthi lokho amaphutha ami lawo ufanele ngiwajezele mhlawumbe iyona ndlela engiwajezela ngayo le amaphutha ami engikwenzayo ukuthi engawenza engikwenzayo ngoba namanje ngisawenza. Unganika ithuba nje khuluma nengane yakho njengobaba nihleli nobabili like manje nginje ngoba uyimfrabuli unje ngingashayikho ngabalela ngeke ngiqamba mangabalela yazi ngabalela evusa umuzi yabo. Uyazi ukuthi lesimo kusona uyazi kokuqala ukuthi kungani la ukulesimo kusona yingoba sizoqwashisa abantu ngempilo yakho. So wena ngani ungeke unike ingane yakho ithuba lokuthi ifunde empilweni yakho maqede noma kungenzakalana empilweni yakho kodwa wazi ukuthi naye isobe yawele idakamizweni ngoba uyazi ukuthi ubaba wayo wagcina ekuluphi uhlangothi lempilo ngenxa yedakamizwa. Umuntu omdala ngeke ngikuqambele amanga abantu bakwethu impilo irafu kakhulu yabona ngicabanga sesihleli naye etafuleni ngichaza ukuthi yabona wake nje kwenzakalani ngeke ngikwazi ukwenza lokho ngoba ngisho ukuthi ingane ihlula noma uyishaya injani kodwa still nje
Mayifuna ukwenza into izoyenza. Ingane ngiyakutshela uyishaya njani kuyazi ukuthi hey ubaba ave ixebela ngenduku kodwa still uphuma ngewindi ingane yabantu iyofela. Kanjalo nephara futhi ushaya ukuthi usibani manje seqala incingo seqalani. Kodwa uzophunyuka kunjalo ahambe eyobhema abuye simdakiwe leyo ncika yakhe lento ayiphuzayo. Yonke into ngoba kanjalo nje siqala utshwala intombazane ngeke uyiyekise utshwala. Ibhanki esikoleni ihambe iyophuza uncika nani ngithi wena usesesikoleni kanjalo ngeke ngiqamba amanga. Ingane nje angani noma mhlawumbe kusuke kuyini malume ngitshele nje iqiniso angani noma kusuke kuyini ungena estagini noma kusuke kuyini yabo mase ukuthi le stage ongena kusona umphumela waso yini njengokuthi mhlawumbe uma ukuthi mhlawumbe uhamba ama club nani umphumela wayo mhlawumbe umithi kanjalo ngeke ingane uyiyekise into eyenzayo uma ukuthi sayithanda. Yona nje into engakutshela yona hayi ukuthi indaba yeqiniso nani umuntu uzazi yena uma and futhi khona ezikutshela time la sengikhathele stage mase sengi-right nje manje sengikwenze konke estagini manje sengi-right ishintshe ingane abantu ibe right kade uyazi ngathi lo ayikho iklapha angayazi 101 banishile kokho ayikho iklapha angayazi la kodwa uthi uyambona manje useqoqile se-right manje ngendlela manje iphila nempilo ade iphila hayi sihluke kakhulu uyena oyikhethelile impilo kukhaya ngilibele ngidlala abafana kanje angizogcina sengiyinto engayiboni kahle ayikhethele yena. Ngeke umzali akukhethele wena ukuthi enzani ngempilo yakho. Okay ngakukhethela njengokuthi wena umzali uyitshela ukuthi ufundela yena umzali ngoba ngithi uyakushaya hamba esikoleni hamba okwenza ukuthi uyitshela ukuthi ufundela yena mina ngifuni esikoleni nxa uma uyangijwayela kabi uqanisa ufundela yena uma kuzoshona usale wena usala nani usala unalutho awunangisho nanomatric ke lona uthi uhambe uyopheka kaPick n Pay noma kabani usala unalutho kanti awufundele uma akasekho ususele wedwa ubone lapho uthi hayibo yazi ukuthi ngamlaleli manga esikoleni ngangitshela ukuthi umama mhlawumbe usiyangifundele yena ukuthi ngimondle nani umama uyahamba emhlabeni ufuna ushiya ingane yakhe ethi nekusasa eliqhakazile kuphela iyona umsebenzi wamama lo kuphela ngoba esuke kushaya umama ethi enza ukuthi nokuthi ukwenze ngendlela nayo indlela akhuliswa ngayo leyo ngeke umama akwenzise into angayithandi enze futhi kwingane yakhe okay ke ngakwenza mhlawumbe omunye umama omunye umuntu naye kodwa uma wakho ozalayo igazi lakho likwenzisa into engeke athande angayithande uma kuzokwenza into eright wena ubona ngathi uthi hayi ngeke uma u-wrong la uthi angenze kanje wena uphume side lakho kanti wena u-wrong njengokuthi wena utshela ufundela umzali wakho kanti komzali wakho umfundela uyifundela wena ukuthi noma eshona ehambe emhlabeni ube nekusasa eliqhakazile noma kuthiwa hayibo wephetha sisebenzi la ku-pharmacy mhlawumbe ke nendawo wazi kanti hayi nami nginawo matric la nayibo wey nginawo uma wangiqhuqhuzela kabi nawo policy yakho kuyilo uyifaka uma uthi inhlanhla leyo uvela uqashwe yabo usho uthi kuba uma ngimlalelanga mhlawumbe ngaba ngiqashwanga lana Ayivusumuzi ukhuluma mfethu ukuphila umbuzo manje inkinga enginawo ukuthi konke lokho ukukhulumayo nokwazisa ukulalela abazali ubone nini ukulalela abazali ngeke ngiqamba amanga mina ngumuntu nami uthandayo noma nimeza ukuthi abonise abantu ngepeni nephepha mase ngibhala ingoma yabo ngeke ngiqamba amanga into nento umzali wami ukengitshela ethi yazi wena ngendlela owenza ngayo esikoleni wave ugangile ngaphandle esikoleni uyabhema wenzani kodwa when it comes to ukufunda hayi bandla hayi bayasho ukuthi hayi bandla right bakwethu right into engifuna ukutshela yona mntanami ukuthi awufundeli mina ngingashona nomnini usale wedwa cabanga ukuthi mhlawumbe onashayo matric ufuna uqashwe endaweni ethile uyababona laba ufunda nabafama CV bafakani wena ngeke ukwazi ukuyifaka ngoba kuthiwa ufuna i-matric abona lokho ngenzela ukuthi lokho ukwazi lokho noma sengihambile emhlabeni ukuthi awufundeli mina uyifundela wena ukuthi ukwazi ukuthi usebenze endaweni ezithile e-right ngoba ngeke usebenze endaweni e-right ungafundanga lapho ngabona ukuthi ha bandla umzali uqinisile bandla into engayisho nje kontanga bethu umuntu nje yonke into ayenzayo ayicabangele angacabangeli namhlanje acabangele nekusasa ukuthi limphatheleni okay is fine nami ngangena ema-drugsini
ingqondo engiqamba yayisagcwele inkungu nje manje. Okay, sengiphapheme-ke manje ayisekho inkungu emehlweni, kodwa-ke start to come out ema-drugs-ini. Kunzima kakhulu-ke lapho. Sekunzima. Uvuka endaweni e-wrong. Hey, yabona ngiphaphame endaweni e-wrong. Ukuthi mhlampe mengithi mhlampe yena umama lo wayengiphuza, mengisi ngibuyela kuyena ngiyamcela ma ngicela ungizame bandla ukuya ama-drugs. Okay, kuzoba lula nginike izinto kube lula sambe odokotela kanjalo. Okay, mase kuthiwa mhlampe ngiyamphoxa futhi ngiyaphuyela futhi kona lama-drugs semosha imali. Iyona into engiyisabayo. Uyabona ukuthi nje ngizame. Iyona into engiyisabayo. Kona ngiyafisa ukuyeka nami njengomuntu nje ngibe right. Kodwa manje ngisaba ukuthi mangase ngiphinde futhi ngihluleke futhi yabo kungenzakalani ngangibona ngasiphi isithombe manje. Ngoba umama yabo ungashaya umphakathi afika ngunga ingane yakhe ayikhamalazela athi hayi bona ngayishaya ingane yami ngizokhokha mina akhipha imali amaphepha akhokhe lento elahlekile kuphele kanjalo. Akuphinde kanjalo kulahleka ifoni ngizoyikhokha ifoni akhiphe imali. Khona la azofika khona umama ethi I'm done now. Right, mshayeli mbulaleni. Sengi-right, ngiyabonga bani, ngi-right. Ngempela sishawa bula phakathi mina ngifuna amathambo nje engane yami. Anginendaba nje mina nginikeze nje amathambo engane yami nje. Engathatha nombulalele mshayeli la nize mbula mina ngifuna umbulala. Usekukhathalela lapho umzali. And futhi umuntu akaze ayibone lento ngelinye ilanga uyoke ayibone lento engikhuluma ngayo ukuthi hey umzali naye uyalahla ithawula lathi hayi ngiyabonga sengi-right manje. Sengi-right, sengikhokhe kwanele manje, sengikhulume kwanele manje. Esigcina sengigcina nami sengishiswa nomuzi nami manje. Ukuthini ngilile ngifave ingane yami. Shoot nale ngane yakhona mama iyotshontsha ithemba ukuthi wena uzoyikhokhela. Iphinde itshontshe futhi hayi vele uma uzongikhokhela yabo. Iyona nje into nje leyo nje ingane yakho ezoyiphila. Uvele ubone ukuthi wonsawe ma. Lapho uyabo umzali uyasiza umzali kodwa ngeke like akusize isonke indawo ehambayo ngoba uyosuka la uyotshontsha le eDurban Station ubanje eDurban Station kini la uyobeke umzali wakho ushawa ululuthi uma uzongilamulela khona la uzobanjwa khona umzali wakho engeke ngingayisho nje noma ngishilo ukuthi ukuphanda nje thola umzila oright wokuphanda ngoba ngempela iground late la eThekwini so sinalo likhulu iground late. Abo mali liya ngokuncipha iground losinalo liya ngokuncipha asisenalo iground manje. Phelile iground lokudlala thina eThekwini. Abo ngoba sekuzovala nokukhusuza imiqobo nani iyashuba-ke manje. La uzobona khona ukuthi iground lethu liphelile losinawana manje. Kanti la eThekwini kuqala iground lelikhulu kabi iground. Sidlala yonke indawo sidlala khona indawo imigwaqo sesingahambi kuyona. Khona ama-patches esingangeni khona la singafunekali khona ukuthi noma ungenile uyaxetshulwa nje ngemvubu uyokubone kahle. Ama-rank amaningi mesiphathisile umuntu i-rank usayibukela lapha athi hayi mama ngiyaxolisa manje ngiyagcina lana bazongishaya kule rank njengale rank nje lela cha usafunakali nje kuleyo rank. Ikephi la ama-state rank kodwa uma uqhubeka kancane nje la ama-state rank emathuneni asafunakali lapho nje. Uyaxetshulwa kabi. La uvele ubone khona ukuthi hayi bonali iground lethu liphela. I-rank ne-rank sasingena siphumele ngale laphana ungenzile lutho uphathise umama kuthiwa insizwa yami uright hayi siyaphila malume hayi yonke into right. Hayi uhlala kephi lendawo anhla hayi ube right fani bakulinda usubeka impahla yomuntu phansi bangakushaya iphethe ngamanje uzophuma ukusimpahla impahla yabantu uthi uyibeka phansi wozwa ngemvubu hayi umuntu oyedwa ushaya ngathi mhlawumbe utshontshile noma ubamba inkuni noma yini ushawele ukuthi ungene rank. Cabanga uyoshayela nje ukuthi uphathisile ungene rank. Ayikho into embi oyenzile kulo mama uthi uyibeka phansi impahla yakho ubusho cabanga uzoshaya uthi ungayitholi nemali yakho. Isinxephezelo ukuthi hayi mntanami kuthiwa wemama soshaya nawe mama omningi soshaya nawe mama omningi. Ethi mama ngimningi sawuthenga idrink la nayi drink nje la indaba yini ngamanje uyabona mama uthi yabo unamahloni phela na unengane yabo kuyazwela ukuthi hayi angithi ngiyothenga idrink mhlawumbe ngifike ngimnike lapha hayi kuthiwa mama ungasaphuma erank muphi waphuma nempahla zakho ngoba siyakubona unika yena imali lo muntu. Ngiyabonga bakubingelela kahle kanjani? Bakubingelela ngathi nje yonke into irada ngifana muhle umsebenzi wenza ukuphathisa abantu ngoba ngibatshontsha babamba inkunzi uthathisela abantu hayi nawe ubonza yonke into right la niba namanga la kuyashawana la
beka impahla yomuntu phansi. Ngoba manje abazi ko-plastic ngakhona amaqanda nomakhomana. Yabo mebekuxebulisa ibambile impahla. Nangeke kulele uthi hawu nempahla uzodedela impahla phansi ufuna ukubaleka. Hawu uyozwa ngento. Ozwa ngento. Imvubu angikhulumi ngento engizwa kushiwo ukuthi nami ngaxetshulwa ngami. Ngaxetshulwa ngami ngasho ukuthi noma ngiswa ngidakwa ama-drug ngidakwe yini ngeke ngidlule ngiphinde ngidlule kuze ube manje mhlawumbe iphelile unyaka ngingadluli khona ngiyakekela yabona nje ngiyakekela uma-ke sesilapha senihleli phansi nixoxani ngosinawana yini yenza benganifuni kula marenke? Ngeke ngiqamba amanga nje ngizokutshela iqiniso isandla sethu nje silula and abasukeli yabo and futhi iningi lethu liyatshontsha yabo iningi lethu liyatshontsha phila ngokutshontsha uma ubheka futhi okay izambane elilodwa labolisa wonke amazambane shuthi nje usinawane kubona nje uyafana kwatshontsha yedwa abantu washawa nje ethi sinawana isangeni la ngoba niyatshontsha yabo nje asangeni nje into eyenza ukuthi singangeni ukutshontsha kwethu kona abasukeli ngoba ngeke uzusho ukuthi nangu watshontsha noma futhi lo sinawana no right akatshoni nani umbona kanjani ethi sinawana nje ingeni yanxetshwa ngemvu ukuthi mama uqhamuka kuthiwa ungangeni uyablabha uyayeka nje ungene asupha nendawo wena ucela abantu bebephutsele mina yini bonke ubona hayibo ngingunga ngathatha vala wewe ngiyakutshela awona khona la sasibaleka khona thiwa sinawane bona ngeqala awubona ngesithende buka isithende isithende zithisho zona isithende asinawana bheka isithende uthi asibheka isithende okay noma ungageza ube njani usinane isithende sinento yaso sibona ngathi letha sibona-ke lesi simnyama lesi kodwa sigezile siright kwama simnyama nje yabona ukuthi ichopho nala angeni lana nje ukuthi kushaywa ngamanzi just ukuthi nje yabo kuthiwa bheka isithende lapho sibaningi sibadida nabantu nabo lana yabona abantu eThekwini baningi yabona nje abantu aba-right amaphara kuhlangene siyabaleka yabona yabo kuthiwa bheka isithende la muntu menesagilile bheka isithende ubheka isithende mayasimonta zasinawana-ke lezo ngiyakutshela ukushaya inkomishi ey'dolo bona miyigudluke siphila kanzima eThekwini iground liphelile ngoba ngitshela manje iground lethu liphelile iground ngiyakutshela uma ubheka manje isimo sethu nawe nje uma ubheka buda uma ubheka isimo sethu manje mhlawumbe na 6 years back ubona umehluko manje mkhulu kamehluko phelile uthi uyaphathisa kuthiwa amampondo kothini awuphathisi la niyantshontsha nini nditshela abantu balana nempahla yabantu mama boss umama usumphathisile kusuka la mhlambe uya mhlambe asike sithi usuka la mhlambe emarket sufile emarket impondo lihamba ngesigali exhoza kothini awuphathisi la kothini letha la impahla mama uzobalana nempahla yakho lo ayithatha ngempela ayifaka esikadleni ahambe nayo impahla yamama uzothini uba uzokusikaza ngesagile uvike ibhadi la ubona ukuthi sengaze ngilimalele mhlawumbe u20 rand awuthi ngihambe la phele kanjalo ungigcina ungayithola ngempela imali yakho kanti kuqala wawuhamba nomuntu ungene kuleyo renke ngishawana kuyona manje uzoyophumela ngalena uhambe naye uthi hayi mama khuleka ngena nempahla yakhe esitolo mina ngizokulinda ngaphandle umlinde ngaphandle manje usulindile manje esitolo umuntu usangena ngaphansi ama security yini ufuna la hayi khona mama usangene la ayicela uhambe la manje ngoba sikwazi uzokwenzani hamba mama ngempela mama usumlinde ngale nemoto zadla shwing umama feka uma umfana akekho uthatha impahla iqhubeka nendlela umama yabo uyitshela mhlawumbe ukuthi hayi ubona ixetha isikhathi eside mama nami ngiyahambela manje yabo usuyamshweba usulile ukhamisile umile phambi imoto bekusitha noma itruck vele yami phambi ngomgwaqo usaboni ngale uyitsho ukuthi hayi mhlawumbe umama akaphumi kade besitho itruck waphuma umama hayi ngoba mhlawumbe enza ubutsotsi noma itruck lekusithile nje noma ibhasamile kulinde irobot livule irobot dlule kanti idlula nayo irobot yabo uhambisana nje kancane wena usiqonde nesitolo nje usengala awubunga luqonde esitolo nje ukhamisile bafuka
hey uzothi mhlawumbe mama ngeke ningitayithenga ngathi ukulinda kancane ngale komgwaqo kanti kade hambile yazi na uzibona hayi bayeke ukuthi ngilindile phela la muntu kade hambile yabo kodwa kuqala wawungama phambi kwesitolo kanje uzuncike kusona ulinde ethi come shushu umama uhambe uyomthatha uqhubeke naye ngeke manje sancike esitolo ngeke sancike so nqala emaPakistaneni iphela siyagcina futhi yazi ngempela ngibulawa erek indlela abakubingelela ngayo bathi basazokushaya habe ngenhlonipho ungakazi uyibona emangalisayo hayibo hawe mfana right hayi ngiyaphila hey wangabasibonga mfana hey ngabe wangena kanjani ungene mfana ngoba futhi bakithi hey la filisha kakhulu hey awona cabanga ngoba impahla phansi tabo yami usela masiqedile yabona ngobe ube impahla phansi yonke into irand kanti yolanda imvubu lo munye olanda isagila lo munye hey abo mina ngathi ngiyibeka phansi tata engangigqoke lempahla le yasema yabo lo muntu mesebenza kwi-courtroom le enovolo indawo angishaya kuyona ngayizindlebe yabo indlebe wayishaya ndoda baba ngathi ehluntukile noma iyafutha yonke le ndawo angayizi imvuku ngoba hayi bana ngigqoke yampahla kodwa la kwaba ngathi ungishaya umzimba wonke udumbili indlebe ithi imini yonke ngaze ngakhala inyembezi ngiyibambeka ngakhala dli inyembezi ngathi awe ma ngabe ngenzeni ngabe yini engiyenzile mawusutshela abayosinaweni bathini bathi no uyahlanya na ungangena kule rank kwazi kahle ubhawu uyakhula nawe hayi uthatha sorry uthini uzenza akhalele so wethiwa uyahlanya nawe Cathi ungangena kule rank kwazi kahle uyagula nawe ngekhanda kanti manje akekhona umuntu mhlawumbe onitshela iniqwashisa ukuthi hey bosinawana akusangena irank ukuthi ithini manje siqashane sodwa and futhi usinano uthi uyophambana naye mhlawumbe uyongena ndoda amaphathisa umuntu ungangeni lapha emathuneni uzoshaya uma uqina isikhanda lakho uyogula ukuthi uyobona into ayifuna ngeke noma ungageza ube njani sinawane nje ngeke laba bantu laba nathi badla umuntu ukuthi babone usinawane noma ungageza noma athi ugqoka iteki ukeke angazi bambona kanjani usinawane laba abalenzi iphutha bashaya umuntu wrong noma hayi noma athi ugezile ugqoka ingoba ezintsha abayabona la ukuthi lo ngeke usinawane abo ilaba bakephi first laba baxoxa abantu Potchefstroom Potchefstroom yazi kahle Potchefstroom ayidlali Potchefstroom rank abe mina umuntu yabo bengimphathisile ngizongena ngale ngaku Victoria la kuxoxa khona imithi nje bengimfake khona umuntu sohamba nje la kuphatha khona amaphinifa yabona irank sengiyibukela njengakephi njengala kule tavele la phesha komgwaqo mase sengilapho hayi bandla mama ngicela ukushiya la mama manje ngiyoshawa ngeke ungilamlele nemali yami ngeke ngiyithole ngicela ukushiya la singene le rank mina ukuthi uyangiphikisa mhlawumbe sorry mama amaphinifa ngicela ukubuza siyangena kule rank ungangeni umntana wami ngiyoshawa ngifayizwela ngabe seyiplanile lento nalo mama noma mhlawumbe ngiyaqala umbona namhlanje noma yini ethi we mama bashawa ungangeni mntana ayi navela abona mama abantu kani abantu yoshawa la cabanga ingane yabantu lisha bakhona abasanidabukelayo mama yazwela hayi kubaningi phela umama uneyitseko mama afani nomuntu wesilisa umama uyazifela kakhulu ngani akhona umuntu nakho-ke shaya habi saphe senike namgila naye vele phela geji omunye ethi niyafana nje nosinawane niyafana uthi hayi bo mama yazi mina ngingcono kabi hayi ngcono ngani wena yabe ngifuna ungishanelele lana nje kodwa hayi yena ngizothola umuntu hey niyafana wethu ubona ayibo bona inkinga lingathini lakhe lokugoqa nje bethe ebantwini sesivala hayi bakwethu into engingayisho mina bakwethu umuntu nomuntu uyayikhethela indlela afuna ukuyihamba yabo into engingayisho futhi indlela zimbili enye iye ebuhleni enye iye ebubini wena afanele ukhethe uthatha u-right noma uthatha u-left ikona engingakusho mina nami yabo ngoba ngila ngathatha u-left kodwa ngise ngiyafisa manje ukuthatha u-right kodwa sekunzima kumina ngcono usheshe uyibone lento lena usheshe ubone ngisheshe ngithatha u-right la le ndlela engihamba ngeke izongifaka ehlane le
into engayisho kubantu ukuthi umuntu nomuntu indawo afuna ukuphila engayiphila. Khona la umuntu ekubona kahle ukuthi okay manje uyi-adult uyini konke kwenzeka usukwazi ukubona into right no wrong. Uma wenza iphutha usukwazi ukubona into right no wrong. Kusuke lokho kuyinkinga yakho wena uyikhethelele ukuba njalo kanjalo. Uyazi ukuthi futhi uma wenza lokhu nalokhu uzogcina la. Kufanele ukuthi isikole namadoda ikuphi okuzophasa awugoda. Wenzani kuphi okuzophasa awugoda. Ngeke kuphase kokubili. Engayisho nje kubantu umuntu nomuntu uyayikhethela impilo afuna ukuyiphila. Nawe zikhethele impilo ofuna ukuyiphila. Into engayisho kubantu abahambe ngawo isandla sokudla ngoba isaka right esaka left ayisoba kinqa ngempela. Nina bendlondle noPhafa ekhanda kamenzi indaba lomuntu omemeza athi yakhalelile ukuthi igula lika Jama lichithekile awunina bakaMbhudu bomvu njengegazi. Nina bakashishiliza ngedidi kwelemahoro lemhlabeni limbhedule nabantu lebande ngodonga kwela kithi kwaBheka uZulu. Igama lami uProfessor Ngwamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho asohlangothina ngamandlakazi. Mawuqala ukuba ingcinyo yohlelo lethu oluchungechunge loyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingozi. Lapho esilanda khona abafowethu nodade wethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni yingqinamba ababhekane nazo ngaphansi kwezidakamizwa njengoba besho nje umfowethu kunendawo abangasayihambi ukuhlukumezeka kwamalungu omndeni nokuyihlukumeza wena njengomuntu nokuhlukumeza umphakathi nokugcina uboshwa abantu besifazane bagcina sebedayisa ngemizimba ngakho njalo ukugcina bengene ezidakamizweni. So uhlelo nje limalungana ngqo nokuqwashisa abantwana abantu abadala ngakho ke mayikuthi ngempela uyaqala ukuba ingcenye siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell siyacela nijoine ne-membership ukuze sizokwazi ukuthi ngelinye ilanga sikwazi sibe namandla sihambele izikole sifike nabo abantu abakhuluma kanje bezokhuluma nezingane zenu ke kuthiwa ke indlela yazo umhambo wayo so bona njengabahambi bendlela ngabalula ukuthi beqwashisa abantwana uProfessor engakhuluma zakhihliza amagwebo but akaza abe seyidakamizweni kodwa umuntu oke wabe seyidakamizweni njengoba iZulu sisho bethi indlela ibuzwa kwabaphambili iyena ophambili ongakwazi ukuthi akhulume isense kubantwana benu ukuze bezogcina nabo bephumile ezidakamizweni. Igama lami uProfessor Ngwamkhize ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho asohlangothina ngamandlakazi ngakho ke sengcenga.